yokuqala ke eSouth Africa eyakama underground move icharger yakhona le yokuqala owaqala ngayo idlozi sibiza ngedlozi kuthiwe idlozi uqalile la yayibona mayoyiwani nje yayibona uthi mayoyiwani namathi asaba documentary asaba inkohlwa angishaya kancane angishaya uma ngabe inga-onile ifune on bese ithi gaxa ngala ubuya kuthi anje bafu sasha Funa ngabe sekubuka le kombewu. awube nje semva kwami ombe lo kusebenza kakusebenza chacha le kakusaqhamuka Wow, editha kanjani? Uthatha ivideo. ingeke icomputer emame nabona wena nje yonke into iphelela ngamina ngangixhuma amavidiyo ihluba izintambo ngizidla ngezithi bese ngiyayifasa sekhona i-radio cassette mama wabona yabona lento yebo intambo zala ukuthi zazi njani engena la le besiya ku-avile mama bafowethu sakhona i-TDK angiqinile uyazi uma wathi uma sezoshona wathini wathi ungalahle zonke izinto ngelinye ilanga uyophumelela this will be very good mhlawumbe yabona ngangiyidayisa ngisho ngathi ufuna ukufika nemiliyoni ngiyidayisa le vele ngisebenzisa inkohlowana nje idlozi it's valuable kuwena nabanye umlando this is the in South Africa owaqala ama-underground move akaphika phela bangakhuluma belungu kodwa underground yebo imfato ngesipelele singakanani wagcela isipeli singa usande siphelele Kufika u100 cele la babethini kwena. nayi lento yadla imali baba kufika u100 cele bebethini wona ngomtshela ngonde kucela ulokhuzana ngikhuluma ngabelungu abasuka mina orkanti wababona ngamehlo sibheneze nathi orkanti besuka bafika mhlambe kathathu ngeyixobo laba benza amaso yawenza amaso lespeed game ngathi ngijama amahora la amahora hayibo phela uThomas phela athi nganti shama ngishaya ihora mina and futhi yabona ke ngehora ngamshone funa kufika kuwena baba ngale yandlela le kanti futhi hayi ukuthi ngangalali futhi leli isiphiwe nje hayi mhlambe ngiyajula usuphi umdala uthi expose kwabanye yabona le camera le bathi bafuna ukuhamba nami kwakhona ugoga nangigoga emva kwakhe isithombe sakhe manje nganqapha akekho umuntu onomgadi ugogo kodwa angithi usiswaye sagana manje mina ngendlela engangimthanda ngayo uyazi ngisho ubaba lokade la wayesho ugogo sacrifice ilento yakhe wasacrifice ukuthi ugogo yakhe yabo first that takes a lot first that takes hayi but imali ayisho lutho ngoba igcineni ngangengazi ukuthi uzokwenzanani logogo noma lo muntu ngamgada besha esho ugogo hamba hawevuma athi phela cabanga lapho uhlaba ugogo usezohlala 3 months veloshona ususele sikhathini ledile eHollywood kodwa ibusiso
Sikhona bashiwo. Namanje yabo sikhona sigcwele kwakho la. Mina nginani. Ishuthu uThomas is crazy. Thomas Wise ukwakho ngithi usakhona. sikhona sonke. Awufethu. active. Uyasabeka kodwa le movie. Uyabona ngazangena la. Angathula mhlawumbe. Yabona ngazangena la muntu. Ungayithatha soxoxa kanje. Ayithulela nje. Phela enhlabe 2 hours ayithulele nje. Edlela ubhiya mpela. Uthula. Akithi akhumbula singamenza kanjani emovie. Ngathi akakhuluma imovie zibhe. Uyathula. Wenza nje impembi nje kuphela. Ufeza unqamula umuntu. Uyabuza. La kukhali bafileyo. Hayi